Kamaya kanti umthetho awuvumi ukuthi kuphela isikhathi uma inkonzo isiphakiwe ukuthi awuqhubeke umsebenzi kaNkulunkulu bese kuba khona isikhala esikhona ngoba kuthiwa basezulwini abakwemukeli lokho. Amen. Inkosana noma indlalisuthi yakwaHlongwane ethempelini esandleni eMtubatuba, kodwa ke ngokokuhlala kade ngihlala lapha eGoli, niyangazi ngisabatha khona lapha ekhaya. Amen. Ihlabelelo 228. Ngekhumbule Bantwana benkosi, kuthiwa sikhulume ngendaba kaShembe, sikhulume ngendaba abantu abangasekho. Sebekhulumile abenkosi akade besemzini waseLinda, nami bengikhona. Ngizothanda ke ukwehluka kancane kobe kukhulunywa eLinda. Bantwana benkosi, njengoba silapha singamaNazaretha, thina sonke sibizelwe umsebenzi onzima, sibizelwe umsebenzi wokuthetha amacala okhokho bethu. Sonke njengoba silapha, akekho noyedwa ongaphandle kwaleyo nkulumo.
uthi kuNkulunkulu esimkhonzayo asihambe siyolungisa imsamo yethu ngoba ezulwini uNkulunkulu yazikhipha izibusiso ukuthi zize kithi noma sinikela bese lezo zinto zingafiki kithi kube sengathithi uNkulunkulu akawuzwanga umthandazo wakho kanti uNkulunkulu uzwile. Inkinga ilapho wena ophuma khona ngoba kunezinto okufanele kuqalwe kizo ngoba abantu bakini baUNkulunkulu wakho wokuqala. Njengoba silapha ke sibizelwe ukuthi asikulungise lokho ukuze silunge phambi kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ekhuluma isiqu sesibili sathi sengizobadedela manje ngoba anizwa nina nijike ningabe nisaya ukuyobenzela izinto ababekhona ngaleso sikhathi kodwa angicabanga ukuthi babazi ukuthi bathini bavuma bathi amen. Kwaba ke ukungena kosizi emzini yamaNazaretha. Wathi kodwa ngiyadabuka ngoba ulimi labo anilwazi ukuthi bakhuluma kanjani. Kuyiqiniso elingenakuphikwa ukuthi izinto eziningi ezingalungile ezisehlelayo zisuka kubona ngoba besuke bethi bayakhuluma ukuze thina senze lokhu bona abakufunayo. Abanye bakhuluma ngocelemba, abanye bakhuluma ngokugula, abanye bakhuluma ngeingozi zezimoto, bakhuluma ngayo yonke indlela abafuna ukuthi bezwakale bezibonakalise ngayo. Konke lokho njengoba singamakholwa iwona umsebenzi okufanele siwenze ukuthi njengoba samaNazaretha kumele senzeni emakhaya athina macala akhona. Mina basho abakithi kumanje nje angisebenzi ngaye kuswayibo kodwa futhi sebengikhululile ukuthi sengawenza umsebenzi sengasebenza kwamlungu sengaqashwa ngoba umsebenzi wabo sengiwenzile lo akade bengiyekisela wona ngoba kade ngikamlungu bebengakwazi ukuthi lento yenzeke ngoba isinemnyaka ngo19 Phewula into yokhokho bami okwakufanele yenziwe okhokho. Bake bangibuza ukuthi asikubonanga kumdedele ubungekho ngani. Impendulo yami yathi bengenawo amandla bengisasebenza ngoJuly lo esiphuma kuwona. Bathi ubungekho ngani ngoJuly ngoba thina silindile sabheka kodwa asizange sikubone. Besithi mhlawumbe uzofika ufike noma uphethe imbuzi uzosinikelela ikakhulukazi mina ngoba amacala ami maningi. Impendulo yami ithi hawu ngisanda kunenzela nganenzela nje nganishayela amathikithi nganifakela nganikelela nganenzela yonke lento eyayenzeke ngokohlelo lwebandla. Uthi yebo wakwenza kodwa mina amacala amaningi akufikanga ngoba sibaningi kimi. Wathi hamba uthenge imbuzi uyonginikelela phambi kwesihlalo sobukhosi basezulwini kwakukhokho wami loyo lapho uShembe ayobe ekhona. Wathi leyo mbuzi iyona eyongeza kulamacala engiyiwo mina ngoba angikaze ngihambe kahle emhlabeni ngisaphila. Angazi ke wena noma bakini babehamba kahle yini. Sinenkolelo engalungile engesilona iqiniso inkolelo yokuthi abantu abadala basemakhaya babenza kangcono kunathi. Cha, babengenzi kangcono ngoba babe sasithekile. Isho njalo ingoma ithi thina sisasithekile asikakafiki kulelo lizwe lokwenama lapho ungashoni khona ilanga. Ingakho ke thina kumele simele labantu sibalungisele ngoba ngisho sebekholiwe abanye njengoba samaNazaretha akusho ukuthi sesiyongena ezulwini singene sigijima ngenxa yemisebenzi eqondene nje nathi ngqo singakayibale abantu basemakhaya bangasekho. Uthi umfundisi thizeni
ubaba wathi eseparadise wabona abafundisi abadala abakade behamba emhlabeni wayesekhuluma wathi ngibona umfundi ngeke ngibabale ngeyibongo wathi ngibona umfundisi usibanibane nosibanibane bedlula lapha phambi kwami kusho ukuthi ubaba ubathethelele namhlanje emva kweminyaka eyamashumshumi bahamba emhlabeni abantu kemebesesotweni abangacabanga ukuthi bazonethezeka akukhona ekunethezekeni kodwa kusendleleni yosizi noma lwenjabulo kodwa ebheke uNkulunkulu futhi manje ke ithi ke le ndoda endala ngithi ke awunganenzela ngiyanikelela futhi nasemhlanganweni ithi ke le ndoda endala hayi ukube niyazi thina lapho esikhona ngabe ninikela inyanga nenyanga ngoba izinto esasizenza nezinto ezikuthina ziningi kakhulu angazi wena njengoba noma mina njengoba ngiphila zincane yini ezami khona abanye asebahlala la emadolobheni abangasazi nokuthi emakubo wawuphumshone ngapi ngeminyaka ezayo mzukwane bengasekho labatwana abanabo sekuvuka izinto ezithile okufanele ziyolungiswa ayisazi ingane ukuthi izophuma kade bekholwa njalo uthi ke ngiyakubona awuthandi noma uyathanda kodwa uyesaba ngoba lemsebenzi mningi okufanele uyenze ngithi mina ngiyazi ukuthi mina ngiya istatement esiyafika sase Provident Fund unyaka nonyaka imali engiyophuma nayo incane kakhulu angeke ngikwazi ukwenza lento engifuna ukuyenza ukuze ingiphilise uthi noma kunjalo incane uyothatha enye uhambe wenze lamacala ethu bese kuthi enye uyokwenza nje noma isitolo bese thina siyolanda abantu sibafake phakathi kuleyo tech shop uthuthuka umsebenzi uyephambili uthi kube niyazi thina lapha esikhona noma mengakuboleka ilanga elilodwa angeke ufise lapho osikhona ngishila ngelilodwa angeke ufise ukuthi lishone ukhona ngoba sisosizini akukho mnandi lapho sikhona ithi nina nididwa into eyodwa nina yebo wena uyasinikelela umnikelo wakho uyafika yingakho sikwazi nokuthi sixhumane nawe ngoba umnikelo uyafika kodwa awuwathethi amacala asemndenini uthi ke lo muntu omdala amacala ahlukene kabili khona amacala asemndenini bese kuba khona amacala omuntu nje angazi noma abangcwele bayangizwa yini ukuthi lawo macala ahlukana kanjani amacala asemndenini ukuthi wona wena ekhaya uzange uhloniphe mhlawumbe mawunesithembu wawungasayi kwenye indlu noma wahamba washiya umkakho noma waxoba lapho kwangafanele khona ekhaya noma walahla abatwana bakho noma unkosikazi waganga ekhaya eganile ngikhuluma ngalawo macala awasekhaya akuwona amacala sesontweni athethwe esontweni lawo bese kuba khona amacala omuntu yena nje izeduko lezi ezigcwele nanoma kubani njengoba nathi siphila lawo macala uyawanikelela ushembe akugeze uthi ke kodwa mntanami lawa sekhaya alungiswa ekhaya ngiyakuthiphisa ke nawe Nazaretha elihle likaNkulunkulu uyangitshela ukuthi ke ngiyohamba ngenze njani ngizosho ngoba kuthiwe angikhulume ngale ndaba wathi angiwabala onke wawabala yena yimina ngeke ngize ngiwabala amacala akhe lawo uthi njengoba ungibona mina ngafike ngamiswa emndenini ngoba ngisho ngisuka lapha engasuka khona angikaze ngibatshele abazali bami futhi ngangiphatha izikhwama ezazingalungile phakathi kwekhaya kanti ngangifohla nemizi yabantu evaliwe uthi ke hamba ke uyonginikelela enkosini bese uyabuya uzongigeza ekhaya ngoba ngangcolisa ngishumuzi uqobo ngokuhamba kwami
uthi ngesikhathi sihamba lapha sasayikhona thina bakithi lapha basuka khona kusemsinga ma uphakathi komsinga neMoyi River ma uhamba ngomgwaqo oqhamuka kaMaphumulo uya eMoyi River kunamaplaza angapha amangazi noma uGumtree namaPine Tree kodwa kuleli yazwe ngezwe bethu uGomu kanti thina sithi uGumtree ngapha kwelakithi eMatuba ulawo mahlathi ke lawo phakathi nje kweGreat Town neLokhuzana neMoyi River lo mgwaqo lo yabawaziyo bayawazi abalalweni wasemsinga uthi ke ngesikhathi sisuka asizange sibike akwaziwa nokuthi abantu bashonaphi hamba ke niyokwenza lo msebenzi nifike nivalelise nishweleze emanxiweni kulabantu enabashiya esigangeni bese nibathatha nibuye nabo nizobafaka ekhaya kodwa khona lapha engithanda ukukhuluma khona engizofaka khona bonke abantu ukuthi nawe ungakwenza lokho ngoba abanye ubabona bahlupha nje masontweni akusibo kodwa lamakhehla abahamba nawo ayevele ehlupha abashumayeli nabakhokheli abahlalisekile ngokuthi uhamba nedlozi elibhedayo ngabe lugogo noma lubani aligeziwe alenzelwe lutho yebo uyabanikelela kodwa ekhaya wenzani njengoba kuyisabatha namhlanje akhona namakhosikazi noma obaba abahambile baye endlini zabantu abadala bafike babeka kulezi zindlu ukudla ngokuthi mebefika bala ekhaya befike kube khona abakutholayo bakhona yini abakwenzile lokho uma bengakwenzanga kungani bengakwenzanga ngoba satshelwa kuleli bandla kwathiwa asokwenza lokho emakhaya wena ukwenze ngani mina ke ungapheka ngishidokwe hayi ukuthi uyosebenza izinto eziningi idokwe ulifake kobheseni ulubeke endlini zabantu abadala wenzelani wenzela ukuthi befike la ekhaya bedle indoda wathi umphefumulo ungasaphumi yayisiboniswa uhambo lwayo yathi mayifika yayisifika emhlambini eyayimningi yezimbuzi nesingqonqo samadoda kubo uthi kwase kuthiwa kule ndoda khomba eyakho wake wasenzelani wena usaphila emhlabeni bathi ofana nawe akangeni lapha wathi uthi uyayibuka lemhlambi yezimbuzi akhona eyodwa imbuzi yakayihlaba kodwa wayesebenza wayenakho thina sinenkolelo engalungile yokuthi hayi abasinike phela imali kodwa wena uyakwazi ukuphila efrijini kwakho khona yonke into oyifunayo noma ngeke kube yiyo yonke into kodwa nje uyaphila kahle namanje mesingathi asivula isikhaftini sakho so sithola sinenyama kodwa mekukhulunywa indaba abakini uthi wena hayi abayilethe phela imali asinamali thina icala lelo le ndoda yabuyiselwe emhlabeni ayangabi sakwazi ukufa kwafanele ukuthi ipha abakubo ukudla yenzele nje itiye abakubo lilodwa ngoba njengoba bengali ithina okumele sibatakule sibakhipho lapho bebhajwe khona kwathi mayisekwenzakalile lokho iyahamba iyadlula indoda emhlabeni sithi salwazi sangaphezweni lakithi singasekho kunomuntu owaboniswa uhambo kade egula uthi walandela inyamazane yayisingena emgedeni omude ovulekile oyisihosha esikhulu uthi lesi sihosha yathi mayihamba phakathi isalukwazi kwaqhoma mhlawumbe bakhona bakubola ngoba ngeke ngibabone umndeni wakubo wale empangeni sithi ke lesalukwazi wathi mayefika lapho wayefika ingqongqo ngengqongqo noma amaqoqo kuthiwa kwakushunqa kuthiwa kwezinye indawo kwakuwe usizi angazi ngoba ngesabatha kuthiwa bayakhululwa bonke ukuthi abakithi noma abakini bathi mebefika kini befike bethole ini ubalungiselele ini bathi ke mase ithi ke lesalukwazi yaze yafika kwabakubo yathi mayifika kwabakubo yafika kuyicibidi ukubona makade kosiwa ingcuba kade gula kulaba badla ingcuba
umlilo ungavuthi ngisho ukuvutha into engenalo ngisho usi. Mengikhuluma ngosi ngikhuluma ngephunga lenyama ukuthi inuke kamnandi. Kuthiwa kweminye imizi lapho esiya khona, lapho esizodlula khona ufika kunjalo, kodwa banomuntu wesilisa abamshiyile emhlabeni ukuthi alungise izinto ezifana nalezo. Kodwa ubhizi ufuna izihlalo esontweni, ufuna ukuba sekomidini. Uzoba yini khona mawususe ekomidini? Uzokwenzani? Uzokwenzana ekomidini? Ufuna isihlalo sobushumayeli umncane uyinkosana. Umzwile ubaba ukuthi uthini ngabashumayeli abancane? Ngithiphisa wena njalo. Umzwile yini ubaba ukuthi uyakhala ngabashumayeli abancane? Waze wathi yena ekudabukeni kwakhe wababala nezibongo abashumayeli akhulela ngaphansi kwabo. Wena kodwa uthi hawu sekuvulekile. Engabe kuvuleke kuphi? Ngoba hamba kini uyolungisa amakhehla kini ayengalungile naye namaphutha emhlabeni, uzobona kuzoshintsha kancane kancane. Manje ke nanti ke ikhambi mina engikunika lona, ngoba ngeke uzuwazi imizamo, ngoba okunye usuku ungazi ukuthi uzoqalaphi ugcinephi. Kodwa abantu ake behambe beye emakhaya behlangane nezalukwazi ezindala, behlangane namakhehla, beyeke ukuzocinanisa abashumayeli emasontweni. Hawu naze nahlupheka bagcotshwa. Kuhle ngoba angigayi nenxaso ukuthi mhlawumbe hawu usho kanjena, mhlawumbe angihlali nakulelizwe njengamanje. Angazi uzothi ngigaya ini. Abahlalisekile inhlalisuthi ehamba nabantu abangageziwe kodwa bekholwa. Yebo usunikelile ekhaya ubagezile yini? Ake nihlanganeke nginika nandi ikhambi mahala hala. Noma umama uhlangana nezingane zakho, umkhokhela kanandawo akasazi nokuthi uzothuma bani kumakhosikazi, ngoba wayithuma leyo nkosikazi kusho ukuthi usezoba umkhokheli ke lo. Meke kwagudluka kuzongena yena aqala umuntu anyanye leyo nkosikazi usengaze ayifakele ngisho poison, ngoba vele ihamba nesalukwazi sasigangile leyo nkosikazi. Hawu phela omabani babona nje akudluli lutho kumkhokheli, awusakwazi ngisho ukuyeka kumkhokheli, ubabona bekumile. Angazi ke mekuthiwa nabo bakwenza lokho. Hayi ke angisho lutho, ubona lapho bagezile. Thatha imbuzi encane, hayi isibherha, hayi imbuzi enkulu, encane, ngena ekhaya kuleyo yindlu, ngoba siyazama sifuna indlela ukuthi laba bantu okuthiwa sibathethela amacala siwathethe phela nasekhaya, singagcini ngokubanikelela esontweni kodwa ekhaya kube kumahlakahlaka bengahlangene bengewona umndeni. Mina bake bangibuza ukuthi asikubonanga ubungayile ngani eSwazini njengoba bade eseSwazini. Uthi ke leli khehla lapho kusuke kukhona inkosi, ingakho abantu kubalekile ukuthi mebeya emhlanganweni ungahambi uvathazela, ungawuphethe umphako walabantu abakuzala lezi zibongo ezimbili noma ezintathu. Kuya nawe ukuthi unikelele izibongo ezingaki, ufike ubanikelele, ngoba lo mnikelo uwona okwazi ukubakhipha lapho bebhajwe khona. Iwona owenza ukuthi noma nawe ucela okucelayo bethi kodwa uyasikhumbula, noma engakakwenzi lokhu kodwa sizomhlephulela. Thatha nansi ke imbuzi uhambe ekhaya kini lapho wakhe khona. Nina basekuthaneni, mina njengoba ngohlongwane nje, nina basemangwaneni, nina bakoyikhala ilingane zankanjalo kanjalo kanjalo. Nansi imbuzi, nansi insipho engifuna ukunihlambulula ngayo, engizonigeza ngayo kiwo wonke amaphutha enaninawo nisaphila emhlabeni. Ngoba noma ubani mesaphila emhlabeni
kuyenzeka agcobe lapho bengafanele khona ukuthi agcobe. Ngiyogeza ke lo muzi ngiyonhlambulula ngaphandle bese ngihlambulula nomuzi. Ubale wonke akamacala othanda ukuwabala. Ababa aqambe manga. Khona abantu abanolimi lokuxabanisa abantu ekhaya ngisho endaweni. Futhi ngeke mase bephika ngeke uzumelane nabo. Hamba ke uwabale onke amacala wazi ubalwa imayobalwa uwe. Owafika kuwena ekhanda bese uyasho ukuthi nalawa engingawazi kodwa ngicela ningasali ningathi hawu mina ngibalwanga ngani ngoba umndeni mudwe icala lomuntu liphele ezizukulwaneni sesikhombisa. Cabanga ke lezo izizukulwane lawo macala engekho umuntu wake wabalungisela ukuthi awazi ukuvimba yini wena njengoba usekukhanyeni. Bese niyahamba ngaphandle komuzi seniphethe ama 1 rand niphumela ngaphandle nemba umgodi lapho niyabageza niyabahlambulula senithatha inyongo yakhona senithatha umswane nikuthele emanzini njengoba nigeza lo omdala ozobe nigeza noma lo bani othunyuthe nigeze siyanihlambulukela nina bala ekhaya kanje sitha kube nje ukhuluma indaba yamacala sicela ukuthi nigezeke nathi bese sigezeka naba namathele kithi ngokubi namhlanje sicela ukuthi begezeke bengathi mebeze ekhaya beze kuku amaNazaretha axakekile kodwa uNkulunkulu nangu phambi kwethu akukuhle lokho. Akulungile futhi uNkulunkulu akakuthandi usibusisa eze sibusise kathathu ma ungabe uyanothisa kolinda kogibisila wayisikhipha isibusise ezephinde kathathu ngoba efuna ukuthi sisizakale kodwa amahleli singenzi lutho emakhaya sizoba nenkinga khona uNkulunkulu esesibusisile. Uzofuna ukuzoba sekomidini nokuthula imemezelo kanti hayi ikhehla lakini lalivele lixakile endaweni. Ubuduna lalifuna ubuholi beyinsizwa kwakuyilo phambili yonke into lalifuna ukuthi kube yilo kanti la ezulwini akunjalo. Bese ke niphatha lama 1 rand senivule umgodi nihlambulukela idalwa zala anibizanga umuntu ngegama ngoba anibazi bese nibacela ukuthi siyacela ukuthi ke nikhulume ngoba kunama individual noma ngawani banawo abamacala semaphaketheni noma senikwenzile lokho asebeyoqhamuka ukuthi njalo mina kwakuukuthi kodwa kuyokwenzeka kahle phela akuseyubona akuseyubalona lolulako bekufanele kube yilona ngoba senibagezile ngokubahlanganisa bonke seniphethe lezibane seniyakhanyisa nihlabelela ihubo lakini noma nenza njani kuyoba kunina seniyangena lapha ekhaya ngaphambi kokuba ningene kuphume wonke umuntu ekhaya kwase ngena oyedwa ophethe amanzi nalo mswane lamanzi anenyongo nalo yamswane uhlambulula umuzi ukuze umuzi uhlambuluke ube clean ukuze noma befuna ukukhuluma bekwazi ukukhuluma ngoba isisusiwe leyansila ebikubona sekusele lokho ke ngomuntu akazozazi yena ukuthi yena khona lapho akalimala khona akanqamuka khona umlenze osekufanele niyomnikelela usiyofika mhlawumbe ethi mina nganqamuka umlenze hambani niyonginikelela emzini wasebuhleni bamaNazaretha. Emakhaya asiwaphatheni kahle amakhaya ngikhuluma lokhu kunofakazi khona la ngiyazi nokuhlonipha kulabo basiganile kuyafika ukuthi ngikhuluma ukhona la umakoti wasekhaya ogane umfowethu uthi wathelele ebusuku kwaqhamuka indoda ayengayazi kodwa wayibona le ndoda ukuthi yakulomuzi wakaHlongwane abagane khona uthi babehamba nomkami ngaleso sikhathi babe nomkami uManxumalo uthi yaqhamuka le ndoda yathi nina anihloniphi la ekhaya uyazi ukuthi anginiphose kulomgodi uthi canukile uthi
yaphakamisa izandla ifuna ukubaphusha uthi ngathi ngithi ngiyaqalaza lapha eyayisiphushela khona ithi kwakuwumgodi owawungaboni ukuthi uphelelaphi njengoba sike sizwe kuthiwa kunemigodi engenamkhawulo nje. Uthi ke hawu siyahlonipha nje ukhona la mhlawumbe bayamazi uMangubane Hlongane. Hawu ngoba siyahlonipha nje akasakusho ke lokho esibonakalweni sengiyabuza ke mina. Hawu niyahlonipha? Yebo siyahlonipha. Hawu ingane ngakubona wena uqimbile kumemulo kanje wawungafake lutho into engumhloniphe ekhaya. Hawu cha ngangifake ingubo lezi zinto ezithungwane yazibona lezi ezinhle mekuyimshado nemkhehlo nakanjalo kwakukhona into angazi yayinjani ngithi mina ngumuntu nje wasemhlabeni ngakubona nami ngakunothisa ukuthi wawungahezile wawungahloniphile kanti abanikazi bomuzi abakufuni lokho. Nani ke bomkethu nani bomama thina sikhuliswe izalukwazi zesintu zithi kodwa ngizophuma kanjani nginqune emzini ngiqimbile ngoba ugqokile nje lo muntu zingaphumeli ngisho phandle ngoba bezibambe umthetho le generation yethu. Uzumbuza uthi hawu awusashadile la ekhaya waphuma nje impela waqunguluzela kanti bakubuka abanikazi bomuzi kusasa uzothi mawusubanjiwe uqala uzohlupha ingane zakho. Kuyekeni makuukuthi niyakwenza kuyekeni impela ngoba abanikazi bomuzi ngale abagayelwa mphako abanye bashada kodwa bazange beyikhipha inkomo yombeka ayikazi ihlatshwa namhlanje. Hayi cha mfumane kababa ngicela ukwehlela ngethatha. Nkosi busise nekuzwile. Wale nkulumo ekhulunywa linsizwa kwehlongwane yabanenhlanhla umkhulu wayo ukhokho wayo wayithuma ukushela yafika izinto zenzeka. Ngifisa ukuthi uma ukhetha inkosi ukhetha uNazaretha uye ubhajadiswe ushembe akugeze ube muhle. Ngifuna ukwenza umfanekiso ukuthi emndenini wakini into ecindezela amaNazaretha wonke umndeni wakini njengoba ekhuluma ngomndeni baye babona ubuhle bakho nokukhanya ohleli kubona bese beza kuwena bonke. Umfanekiso wami uthi ubuke uthatha isiketekete usilayithe ebusuku hamba ufike usibeke ehlathini uzosibona emva kwe10 minutes ukuthi sobe sisakhanya yini sigcwele yonke inhlobo yezinambuzane zizohlala kuso ngoba siyakhanya.